uJesu la ukhuluma amazwi ukuthi noma ngaba yimuphi umuntu oshiye umndeni wakhe, oshiye izinto zakhe, wangilandela, lowo muntu uyakuyithola zonke izinto ezimlahlekele 100 times angene embusweni wezulu mase ama-persecutions emlandela. uJesu la ukhuluma ngento esiyaziyo ukuthi kulolu hambo lokukholwa umuntu uzibona ehlukana nezihlobo, ehlukana nabangani, ehlukana nezinto azaziyo ngempilo ayaziyo, elahlekelwa ikona konke. This is the common saying. Ubani akasenandaba nathi. We find that mekubiza umama emndenini, ingane zithi usenaka amakholwa, akasasinaki thina izingane zakhe. Mekubiza ubaba emndenini, uze umndeni ethi sekufanele sengathi umuntu akasenamyeni ngoba nje into ayaziyo izwi laNkulunkulu, umndeni okowakhe akanendaba nawe. Bekubizwa ingane uze kuthiwa ayi loyo selahle into zakubo, akasazazi ukuthi usewubani. Yabona ke when you are following uJesu shows you exactly ukuthi kunjani ukumlandela. You could feel the hate from abantu abaclose kuwena ukuthi they are no longer the same as you, and bayakhuluma amagama amabi abathi ubani akasenandaba nathi. They are scared of you because they don't confirm with you anymore. Bayazama kodwa manje izinto ebebekade bezenza nawe awusazenzi nabo, bathi sushintshile. Uma ke sibheka la kunento uJesu ayishoyo kubafowabo uma bethi musa ukuhlala la endlini uma ngabe ufuna ukuba nama-followers amaningi, ngoba umuntu okwazi ukwenza izinto ozenzayo akayifihli kodwa uyayiveza ukuze abantu bembone. Uthi Jesu hambani nina neJerusalema ngalesi sikhathi ngoba kwakuyiphasika ngaleso sikhathi, kodwa mina ngeke ngikwazi ukuya ngalesi sikhathi. Nina noma isiphi isikhathi kunifanele. Abafo Jesu lapha, abafo Jesu babengam-understand ukuthi ubani nokuthi umeleni. Babecabanga ukuthi into anendaba nayo ukuthi adume noma athandwe abantu. Abam-understand ukuthi ubani ngisho nabafowabo. uJesu uthi mina izwe ngeke lingamkele lingithande njengoba lithanda nina lamkela nina, ngoba mina ngikhuluma izinto izwe elingayithandi. In few words, abafowabo, it shows clearly ukuthi uJesu abam-understand ukuthi umeleni ukuthi ubani. uJesu naye usiyabafundisa kancane, even though uJesu wafunyanwa kuMaria, kodwa siyazi ukuthi wayekade eyinikele kakhulu ehambweni lakhe noNkulunkulu, as much as umndeni lo wasenyameni bowukade unaye, kodwa we know ukuthi uJesu ngamagama akhe wathi umndeni wakho yilo owenza intando kaNkulunkulu. Uma bembiza abafowabo nodadewabo noma wakhe, uJesu uyabuza obani abafowethu odadewethu noma wabo, qinisile laba benza intando kababa sezulwini. uJesu la encourages intando kaNkulunkulu before imndeni. uJesu usenza sikhethe kulokhu ngoba imndeni iyona yokuqala ukukuwisa okholweni lakho uma ungekho strong, ngoba kunabantu abakuthandayo nemoya etarget imndeni kulula ukuthi imwise umuntu ongenalo ukholo oqinile, ngoba izothi shutha umthanda uma wakho, shutha uthanda umndeni wakho,
shiya izinto zakini okhokho bakho bebezenza. And right now you must be smart when you are dealing nokholo. You must be smart and choose ukuthi ubani omkhulu kakhulu. Uma ukhetha uJesu, uSathane uzokukhombisa izinto zakini. Athi okay, shoot wena abantu bakini osenandaba uzongcwatshwa ubani? Khara labo shiyanda lela khamba labo siyena. Ubani ozokungcwaba? Uzongcwatshela abantu abalapha abakholwayo abakuthanda abantu. Abantu abamndeni wakho uzobadinga. Lawo magama lawo siwajwayeleke, but hayi ukuthi imndeni asiyithande. Ngifisa ufunde lokho ngoba uPetru wambuza, thina eshiya yethu nezinto zethu, Nkosi uyakusenzelani? Siyabatshena kuJesu lokho engiqale ngakho ukuthi bayokunikeza sephindaphindeka u100 abantu abashiya impilo zabo nobalahlekelwe izinto zabo ngenxa kaJesu. Kunento uJesu ayisho ukuthi kodwa laba abalahla mina noma balahla izinto zikaNkulunkulu ngoba befuna ukuzuza izinto bawolahlekelwa yikona konke. Yabona-ke ngale nkathi ujaha abantu ukuthi bekuthande, usacrifice abantu, ulwele ukuthi hlasipe ilunga lomndeni wakho likuthande, noma umzali wakho noma usisi wakho noma ingane yakho, uze uthi no ngingamfela usibanibani uyikona wonke kumina. Yes, uma ubuka abantu yinhle lonto, but futhi ngabe uNkulunkulu yomlwela kanjalo, hayi umuntu. Ngoba phela umuntu uwumuntu eceleni, iloyalty yakhe ihamba ishintshe and ilele ekuthenini wena umenzelani ukuze naye akuthande. Kodwa once wangayithola leyo nto leyo yashintsha. So ngizama ukukuvezela la ukuthi ekukholweni ukuze uzoma oqine, you have to follow the word of God. You have to follow the word of God. Ngoba yabona imndeni uNkulunkulu uyakwazi ukukhombisa ukuthi i-capable ukwenzani. And uma sekukhombisa uNkulunkulu, you will be surprised ukuthi for all along wena bawukade uthi give, uthi avail yourself when needed, wenza zonke izinto, kodwa uma sekufanele kwenzeke kuwena lezo zinto azenzeki. Many uma ngabe sekwenze kubuhlungu kubona bayakhala, bathi-ke angikho lapho and ayikho into ebuhlungu eyenzeke kumina. Ngizama ukuveza ukuthi uma ngabe silandela uNkulunkulu, ngifisa sibone isitori sa-Abrahama. uNkulunkulu is commanding u-Abraham ukuthi akaphume ehlotsheni ezweni lakubo aye kulelizwe azomkhombisa lona. uNkulunkulu knows ukuthi u-Abrahama uyawuthanda umndeni wakhe, futhi ezweni leli akhuleke kulona uyabaza abantu bakhona, and futhi kulula ukuthi impilo yakhe ibe ne-comfort, but uNkulunkulu uyamsusa kwi-comfort yakhe. Nawe uma ukholwa uNkulunkulu uzokususa kwi-comfort yakho. I-comfort yakho isemndenini wakho, isempilweni oyaziyo, uzokususa kuyona akunikeze impilo kaJesu ongayazi, egcwele ama-challenges, egcwele ububuhlungu, kodwa ngayo uzokwazi ukuqeqesha ube leli hlobo lekholo alifunayo. And that cannot happen uma usabambele lethanqa umndeni naseyintweni okhulele kuzona. You have to be able to differentiate between uthando lwangempela. Ngale nkathi usathi ayi umndeni kuqala then izwi laNkulunkulu ngemuva. No, izwi laNkulunkulu kuqala, ngoba ingane yakho kuzofika la eyona khona uNkulunkulu. Kufanele ukuthi mntanami ngamane kufe wena kunokuthi ukuthembeka kwami kuNkulunkulu kuphele. Uma uyikhetha lempilo, hamba uyekufeni, kodwa mina indlela engikufundisa yona yile kaNkulunkulu. Uma kupartner wakhe sethi kodwa baba sesibhekene nobunzima asihambeni sendaweni ethize, uthi kodwa nkosikazi wami yalazi iqiniso, noma myeni wami yalazi iqiniso, sengamene-ke umshado kuphela, mina ngima la eqinisweni laNkulunkulu. Ngoba uma elingwa uJobe washo wathi ukhulumisa kwankosikazi oyisula
kanti bekumele samkele okuhle kodwa yini kuNkulunkulu, ngoba nokubi kumele sikwamkele. Uma ethi unkosikazi akathuka uNkulunkulu uJobe ngoba evelelwe iy'nkinga ey'ningi. Yabona la, when it comes to izwi laNkulunkulu noma uhamba noNkulunkulu, sithola ukuthi imindeni iyona esuke ewitnessa yonke into eyenzakalayo ebuhlungu empilweni yethu. However, as much as they witnessa, they do not understand at the depth ngaphakathi kuwena ukuthi you are chosen noNkulunkulu, hayi ngoba ekuzonda bekwenzeka lezi zinto kuwena. The proof is uNkulunkulu wathuma eyakhe indodana. Hlasimpe abantu abanayo iclue ukuthi uJesu was there in the beginning noBaba, bethokoza in unity. Zingakobi khona ingilosi lakho konke okukhona. They were never separated from each other. They were there with one another. The cause uJesu ayivuma yokuthi noma elingane noNkulunkulu, wangavuma ukuthi ukulingana noNkulunkulu kube yinto yokubangwa, wazehlisa, wanikezwa isimo somuntu, waba ngaphansana kwey'ngilosi, wayithoba, walalela. Kuthe esefeze konke, esehluphekile, uNkulunkulu wasemnikeza igama engaphezulu amagama onke, ukuze onke amadola abasezulwini aguqe, nabasemhlabeni aguqe, nabangaphansi komhlaba aguqe, ney'limi y'phimise zisho ukuthi uJesu uyinkosi, kube inkazi noNkulunkulu. You see, uNkulunkulu wanikela indodana yakhe. So right now, noma ngaba yiphi into oyenzela izulu, eyi-sacrifice, whether uzile ukudla, whether uyeka impilo yakho leyo boyithanda, whether ushiye ihlobo nabangani, landela uNkulunkulu, into eyi-sacrifice kamoya isho okukhulu. So yindaba-ke wena ungafuni ukuthi phansi ukuthi abangani ney'hlobo nezinto oyithandayo wenzela uNkulunkulu, uzoba nokukhona okunjani kahle kahle wena, ngoba phela ukholo lifuna uyi-separate, hhayi ukuthi you are being personal. Yes, the word of God is personal. Uma lisho into liqondile, alinethezi, alibambathi, lisho exactly ukuthi lokhu akufuneki, lokhu kuyafuneka. Abona uma lishaya izwi laNkulunkulu suke sihlaze iqiniso, ngempela uNkulunkulu akafuni lokho. Sesingayi-justifya siqinise, but uNkulunkulu uyazi ukuthi uma umlandeli lincane isango, lingangocingo, bayingcosana abafumanayo. Likhulu isango, baningi abangena ngalo abayekhotshisweni. Yabona-ke la, noma abantu bathanda bake bengabizwa kanye nawe, beze bebizwe emva kwakho uma bezoyamkela ikhono. Ngabe ngiyanda sengande kakhulu, ngifisa ukutshela ukuthi khetha indlela yakho. Indlela imbili, khetha le yakho. Yabona uma ukhetha umndeni, azi ukuthi uNkulunkulu uzobe umbethrayile, noma ezokubusisa ekubonga ukuthi uthwalile umndeni, usizile ey'ntweni zonke. Uzokubusisa ngendlela wena owenze ngayo, but uJesu lo ophilayo, omkhethile wena, kwathi iy'ngane zakho zalandela imfundiso yakho le kaJesu, zahamba nawe, yizona ezothola ukuphila okuphakade. Lezi ey'khetha ububi, wase wena washiya uJesu ngenxa yokuthi uyayithanda, uzofa kunye nazo. Okulandela uzokulandela ngemumva, kodwa ungakulandeli okwakhe, kodwa khetha uJesu. Ngikhulume kabi, ngikhulume kahle, uNkulunkulu waziyo, kodwa leli qiniso nawe uyalazi futhi uyalizwa. Angisho ukuthi imndeni asingayithandi, qonda ukuthi iqiniso lithi uNkulunkulu kuqala. Abanye abantu bathanda nje ukuyithanda wena, then ukholo lwakho-ke lizokwazi ukubonakala.
Amen and amen.